Mina ngithi sagida amathwasa nje bafowethu. Bengase usilasi ngaleyo ndlela. Cha bafowethu ngithi anginazise ngokuhlelekile, ngokukhethekile mzakwethu. Ngomsombuluko lona siyakuwona. Ngizoba live. Kuzobe kumayelana neviki lonke nje. Ngoba iviki leli lizalo vele iviki lami. Niyazi ukuthi mase kuselo 4 days, kuselo 3 days, sibe sekusikhathi sami ke leso. Uyabona? Sagida amathwasa nje manje. Awusagida amathwasa. Ngomsombuluko ngizobe ngi-live bafowethu khona lapha epage. Ngomsombuluko singabala ukuthi ke ngomsombuluko zobe zingaki ngoba manje ngine into eningi kakhulu bafowethu. Inqondo yami matasatasa. Yabo. Hey. Yeah, wengane zakwethu wona kamazwe kamthandeni ucomeleisho umfoka amanqala yaqaphele kwingxoxo okanye kwinkulumo kade nayo enkathi ebukhoma lapha nekhasini lakhe ku Facebook ethembisa abantu ethembisa abalandeli bakho ukuthi ke bekusagida amathwaso lapha ke enkulumeni ethe abantu babathatha babona ngathi ubhekiseke yena uKhuzani lapha nomfoka mpongose ukuthi ke bekuse umdlalo nje yena ke uyeza ngeviki elizayo uzobe bukhoma naye futhi ebetshela abantu amaqiniso ekhasini lakhe ku Facebook bese ke futhi uyazibambela lapha ku nombolo 1 njengokusho kwakhe lapha nomthandeni. Mina ke angazi ukuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba kodwa ke sihlala lapha na comment section kungixoxela kabanzi ukuthi lithino lakho ngalolu daba. Ngilasibone sengiphuma kanjani kodwa ngiyakuthembisa ukuthi futhi ngiyabuya nezinye indaba ezihamba phambili okwakho ukusubscribe nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle mina sokulomnandi ngithanda khona.